Sanibona abalandeli baleli khasi. Lo okhulumayo ugogo udla ngamandla. Ngike ngisize ngokuchaza amaphupho siwabheke siwahlaziye. Ngike ngicele ukuthi nonesifiso sephupho lakhe angalibhala lapha ezansi. Asho ukuthi gogo bengicela ungihlaziyele ngaleli phupho ngiphinde ngimsize ngalo. Iphupho esolibheka nje namhlanje sizobheka ukuphupha wenza ucansi. Ukuphupha nje wenza ucansi sibheke ngoba ukuphupha wenza ucansi kuney'ncazelo ey'ningi ezahlukahlukene. Singabheka nje ukuthi ukuphupha wenza ucansi kuyabheka kakhulu ey'nganeni lezi zabafana uma seyizokhula zingena ebudaleni, mhlampe singasho ukuthi mhlampe 13 kusukela neminyaka u-13 kuya ku-15 kuyenzeka ukuthi baphuphe belele nomuntu wesifazane. Lokho kulula lapho kusuke kusho ukuthi sengena umfana ebudaleni bakhe. Kuqala ukuthi nje abe umfana osekhulile. Kodwa sekuyinkinga-ke sefanele kukusukumele ukunake uma usudlulile kulesi sigaba kodwa usawumuntu wesilisa usalokhu uphuphe ulale nomuntu. Sekumele uqale uphuphe ukuthi leli phupho ngabe seliqonda ukuthini ngaphela ngabe usukhulile. Mhlawumbe singakubheka nje ukuthi kungenzeka ukuthi ufuna umuntu okukhafulayo. Kunomuntu mhlampe okukhafulayo ngesikhafulo ukuthi ufuna ukuxabanisa nomuntu ozwana naye. Uma ngithi ozwana naye ngingasho ukuthi ngisasho umuntu othandana naye ngokwesilwane. Mhlampe uyakukhafula ufuna ukuthi uxabane nomuntu ozwana naye ukulalisa nesilwane ngoba wenzela kona ukuthi mhlampe ungazwani nomuntu othandana naye. Uma kuthi lo othandana naye akuvakashele kube ngazuthi sekhona omunye umuntu wesilisa okade ulele naye kanti akunjalo. Kanti futhi kungenzeka ukuthi ukukhafula nje ufuna ukuthi uthandane naye. Mhlawumbe uloku uphuphuleli nalowo muntu kungenzeka ukuthi mhlampe uphupha uyavela umuntu lo uphuphuleli nomuntu oyedwa. Nakhona ngenza ukuthi lowo muntu mhlampe uyakukhafula uzama ukuthi ufuna ukuthi uthandane naye. Umuntu kushuthi okuthandayo noma othi meshelwa mhlawumbe umphendula unganaki ukuthi phecelezi kanti lo muntu ngempela usuke nenhloso zokuthi ufuna ukuthandana nawe kumzamo naye asuke ezama. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi ushadiswe nesilwane-ke. Lokho njalo nje uphupha wenza ucansi kuvamile nje kumaphupho akho uphuphe wenza ucansi. Kusuke lokho sekungasekho-ke right ngoba kungenzeka ukuthi khona umuntu ozama ukukushadisa nesilwane. Uma umuntu bekushadisa nesilwane basuke basitshela ukuthi wena ushade nosibanibani. Basitshela nje ukuthi wena ushade nosibanibani sezoba umfazi wakho noma usezoba umyeni wakho. Ngingasho nje ukuthi bayakubelethisa sona basibeka kuwena sazi nje ukuthi uma ukuthi khona into esifunayo siza kuwena. Uma uhlushwa ileli phupho komele impela usukuma uthola usizo kumuntu omthembayo omaziyo nje ongakulahlela lesilwane ngoba siyokonela izinto eziningi empilweni yakho. Ungalahlekelwa na umsebenzi mawushadiswe nesilwane ngoba ugcina ungathandeki ebantwini ube nesidina kanti ube nemali iphela ungazi ukuthi uyenzeni vele ingahlali nje kwena imali uthi usanemali vele ungazi ukuthi hayibo imali ngize ngiyenzeni. Uzohlala phansi ungaze uyibale mhlawumbe ukuthi hayi bekade nginemali engaka kodwa angisazi imali ukuthi ngiyenzeni. Zonke lezo izinto okumele uyisungumele. Uma-ke ulahla isilwane kufanele uthole umuntu okwaziyo ukukulahlisa isilwane noma ethembayo ngoba zonke iy'ndawo kuyenzeka ukuthi endaweni kunomuntu osizayo. Ungaya kumuntu wangakini akusize akulahlise isilwane. Ungavumi ukuthi uhlezi uphupha wenza ucansi angabi into ongaze uyigcine kube imfihlo yakho akulona ihlazo. Ukhuluma nabantu
uyakwazi ukusizakala, bakutshela ukuthi hhayi lokhu akukho right, faneke uzame ukuthola umuntu ozokusiza. Ngoba isilwane ungagcina uma uwumuntu wesifazane isikona la ngaphansi, ube namanzi, hlampe uphuma amanzi anukayo. Kwenye inkathi mase sijwayele ukulala nomuntu wesifazane siyakwazi ukuqeda imizwa yomuntu wesilisa. Ugcina umuntu wakho ungamuzwa ngoba usujwayele lento olala naye ebusuku. Ugcina usuthi hey yazi usibanibani angisamthandi, kanti cha ile silwane lesi esiganga ngayo ebusuku. Ugcina umuntu wakho angasamthandi, nixabane nomuntu wakho ningahlaliseki nje uthandweni lenu. Kanti naye usebona ngathi usunesidinyana ngoba phela nasi isilwane siganga ngawo, siyangama noma uya kuyena isona esifika kuqala. Akuyona into enhle ongahlala nayo. Kubalulekile ngempela ukuthi ukusukumele uthole usizo kunoma ubani omthembayo, uthole umuntu ozokwazi nje ukukusiza. Ngiyabonga ukulalela nize nifike la ekugcineni. uNkulunkulu anibusise ngakho konke-ke enikudingayo. Bengicela ni-subscribe.